Umalusi uqinisekisile ukuthi zingu-6,337 izikole zikahulumeni okuzobhalelwa kuzo izivivinyo zika Matikuletsheni, kanti zingu-552 izikhungo ezizimele. Umalusi uthi zonke izikhungo ziyilandele yonke imigudu efanele ukuze zihlonzwe njengezikhungo okuzobhalelwa kuzo ezisemthethweni. We found that in the 9 PEDs, all those centers that will act as exam centers this year have met the Umalusi accreditation requirements. Umnyango wezemfundo eyisisekelo uthi kuzokwelulwa isikhathi sokumakwa kwamaphepha abafundi. Lokhu-ke kuyingxenye yezinguquko zokugwema izinselele ezifana nokuphathiswa kwabafundi ngendlela okungeyiyo. The PEDs employed various strategies to mitigate the marker shortages, which included, among others, embarking on second and third recruitment drives. They adopted staggering marking and increased the duration of marking sessions. Umnyango wezemfundo uthi unazo izinhlelo zokumelana nenselele yogesi njengoba uhlelo lokucisha konga ugesi luqhubeka kuleli. They've tried to give them the plan. However, nobody's in control of the situation to the point where they'll be able to give guarantees that on those days that have been identified, there'll be no load shedding. Ukubhalwa kwezivivinyo zika Matikuletsheni kuzoqala ekupheleni kuka Mfumfu nokuyilapho kuzobe kubhalwa ulimi lwesilungu.